Eyi, Nkosi yami, kunzima kulo mhlaba lo. Kunzima kakhulu lo mhlaba kangangokuba mina ngiyafesa. Abanye bafumana amabhonasi enkampani zabo. Wonke umuntu nje ngilahlela izandla. Even komakhelwane banilahlela izandla nabo. Hey, kunzima kwami. Abangangiqedi. Ubuthongo abusehli. Hey, molo Maraz. Ya. Unjani? Ah, kushapha njani? Hey, bona ngicimbi ujulile yazi. Lento ikuvelele nami yake yangivelela. Before. Serious. Nami le lake langilahla imamazi kwaphela nje ngami ngathi impilo iphela. Kodwa-ke ngiyamezela ngidingana. Yabuda mdala manje, ngicela ungizamele ngoba nginge-R2. Please, ngiyacela bhuti wami ngoba lishumi. Hayibo bhuti nibethelwani? Angishayi wena, ngishaya lento icela R2 lapha kuwena. Ngicela i-R2. Ubube njani wena? Eh? Ecela u-R2 kanjani ushaya mina? Uyabona ukuthi njani? Uyabona ukuthi njani? Kodwa wena uthi ushaya into ecela u-R2. Yini yona ecela u-R2 kuba yimina ocela u-R2 kuwena? Uyazi ukungishaya nje bengicela u-R2 kuba ngiqalekile. Uyayazi lo. Yebo. Ngishaya ukuqaleka kanye oku kanye kanye. Sibakashona ngapha yinini? Eshop yinini? Hayibo. Sabaphi yinini laba? Hayibo, ngoba kutheni? Yabona ke fana. Uzoyekwa uhambe nicela imali nje begcina ngci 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 ngci. Ayizolo lethi nikubukile nje sitolo. Kothengiseni. Bukile yabo elihlo lakho angisalithandi elihlo lakho la. Ayikho utshani lapha. Ayikho utshani lapha. Yebo mnumzana. Yebo. Ngibona ukhangisile ngomthi wokuwina. Ngaba ndikhuluma noVumani? Ya, ukhuluma naye uVumani. Ya, ingane yababudokotela. Umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Even ndifonisiwe kwangoku. Ngiyafuna lo mthi lofundini. Ngifuna even kuwina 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 yabona. Elithi mangiwine mhlawumbe yinto le for emhlanga for emhlanga yabona. Ya ngakuhle leyo. Hawu. Okay, uzongenzela ke R50 cash send. Isiqalo leso. Ah, ukhululeka ngidayisa namafutha. Ya, i-Arjagorago. Uthi uma ugibela i-taxi nje, udrive ukhokha kuwena, wena ukhokhi. Khawutsho. Njengoba uwinisana wena uhlalaphi? eMayville. Kulapho ngihlala khona mina. Hayibo. Uyangibona yini lo muntu? Nakho ngizoshawa abantu. Hayibo. Hawu. Ngoba nihlala uthula kade uhlala nabantu. Ungathi ubuwazi nje ukuthi ngiyeza. Hawu. Kodwa sithando sami Nonhle. Iyona ndlela yokungibingelela le and ukhuluma nami umile. Yes. Yes. Ngilethele nazi ibuku. Themba uzosithanda. Ngizokhumbula ngazo. Wow. Zinhle ezisimo sami. Sengabona ubani? Ziyangifanele? Vele wamuhle-ke yazi. Nangivumane ngimaziyo. Ngiyabonga. Ya. Aw, uthi ngizo ngathi ngizwe ukuthi ngizokukhumbula ngazo. Ya, iyona into engizwekayo kahle kahle Vumani. Udaba olubalulekile mina ngikutshele lona. Imali. Mangikufonela ngikutholi nasecingweni. Uzongichazela. Ngizwe la ikona ngifuna ukuchaza uqiniseke. Mina ngazi uzoqala ngokuphi kodwa ngicela ukukutshela ukuthi bekumnandi hleli nawe. Besisihle isikhathi, besihambe iy'ndawo. Ayikho into ebengingayitholi kuwena kodwa ngicabanga ukuthi kumele sifike esiphethweni nje. Esiphethweni sokuthi. Ngikunikeze izinto mhlawumbe. Kumele siyeke. Ayisasebenzi. Yini manje siyeka? Relationship yami. Kumele siyeke. Ngizosala nobani? Kumele move on nempilo yakho njengamantombazane for manje. Angisengisona umuntu. Sale kahle. Eyi, yazi manje oko ngifikile la. Uloko uthula ujulile kwenzakalani mfowethu? Oko andazi noba ucingani. Oko nifikile nje ngathi kuyabhora kwenzakalani? Hey baba. Nonhle mfethu. Ungilahlile mfethu and Yima mhlobo wami ke ngoku. Lo mntwana uthi ukwalele nje. Hey kodwa nawe mngane wami mumbi yazi. Hayi ndiyadlala futhi ndiyadlala. So ucimba umbinyani wena. Hey mfethu. Hey nawe bengithi sengithi uyagadla. Hayi phela ndifuna uphume kule mood kuyo sile right. Ngiyakuzwa baba kodwa kothatha isikhathi mfethu. Kodwa ke Vumani into yakusiza vele uhambe nje. Usibhemele nje ushaye two pool uzoba grand. Relax. Yazi mina serious. Yazi mina khona intombazana engikade ngihlala nayo ndiyithanda. Ndiyithanda like serious ukuphuma phakathi. Ndiyenzela yonke into ndimondla kodwa wangishiya. Kodwa ndikuyele ngikhona ngoba ndave ndayozibhemela nda-right ndarelaxa ndakhohlwa ngaye yaphela loo nto. Ubhema yini? Insangu. Yini? I-wrong yini? Mhlawumbe usibuka kanjani thina sibhema insangu? Hey shesha simindlo mfethu. Le nsango lena mfethu hey. Ngiyazi kusasa uzobe ungekho insuku. Uyibhema kusasa mfethu. Awu ngiyabonga Razo, ngiyabonga. Awu ayidlala Razo. Qoqo malume. Qoqo. Ungenayo. Angeni ngiyanoka. Ngeni uyanokha kodwa sula. Hey mshana, hey ngihleli no Rick Ross ungibona. Ngile phesheya overseas. Right. Bezathiwa malume ngizobuza ukuthi itholile yini insangu ngamandla. Hawu. Nawe usuwazomandla. Umalume wakho uyabhedla. Ah, umalume wakho ngihambe kuthuma yonke into. Yini? Uthi ngitholile ini? Insangu. Insangu. Kodwa umalume wakho nensangu. Ngathi wayencela yona. Yabona ifuna ngisho engayithenganga. Ayi amaqhele. Kodwa ingakumoshela isikhathi. Hamba utshela umalume wakhe yabo. Ukuthi insangu angiyitholanga ngenzela into eyodwa mshana. Mase uphuma la. Uvala imvula, isicabha siyangena ke. Ya mshana, yeka ngithunya insangu. Hey. Mshana. Indaba mfethu uhlekana. Mfethu umalume wakho. Malume wami wenzeni? Yoluna, ufila kanjani nje ubona umalume wakho ebhema insangu, efuqana nensangu? Yazi uyayithanda indaba zabantu and ufila kanjani ubhuti wakho ejebe eyiphara ebhema iglu? Ungena manje lapho ubhuti wami Yoluna. Cathi ngiyathanda ukubona ubhuti wami elala ngaphansi kwamabhriji bemshisa ngamathayi Yoluna. Angithandi nami ukumbona. Uhambe ekhaya entshontshile Yoluna. Angithandi nami ukubona ubhuti wami ngizothi udle emgqomeni ulala ngaphansi kwamabhriji. Kubuhlungu lokho nakumina ngikuthandi. Ehhe mngani wami PS, nami angithandi umalume wami ebhema insangu. Konke okwenzakala emhlabeni asizikhetheli. Okay, ngiyakuzwa mngani wami Yoluna. Kunjalo, ngicela sihambe. Akufani nokuphambisela ilanga. Oh, ya Vumani, kuhamba kanjani? Ya, uyena uVumani lona. Yini kufonela uJesu yini? Hayi bafo. Hayi yabo lesafu sakho nginike sona asingibambi. Hayi bo. Mana wena kanjani manje? Hayi, hayi ngeke. Hayi ngibuka ibhola lapha phambi kwami. Uqala umuntu osho loo nto leyo. Ubuka yiphi i-channel? Kudlalani? Ya, nali ibhola lihlele esihlalweni, ngilibuka lapha mngamapho. Isitafu sakho lesi. Lesi unginike sona mfethu siviki. Kahle wena. Nejezi engiligqokile nalo angilizwa mfethu. Abamqobele upelepele lo zimbambile. Hayibo. Akaqotshelwe nje bemnike bandla. Hayi une-airtime ke mbhemu. Hawu une-airtime yokuganga kanti. Awuthenga uRizla la uzobhedela kimi.